Awu, amen. Without any waste of time, Second Corinthians chapter number 8, verse number 1 to 6. We'll be reading from verse 1 to 6. Yeah, Second Corinthians chapter 8. From verse number 1. And now, brothers, ngiyadlala. Verse number 1. Siyanazisa, bazalwane. Ku live lo fundayo uchawo kaMdletshe. Sengenze thini ngalokho nibuza ukuthi ubalo. Qhubeka ke, Chawe. Siyanazisa, bazalwane, ngomusa kaNkulunkulu awuphiweyo amandla aseMakedoniya, ukuthi ekuvivinyweni okukhulu kosizi ukuthokoza kwawo okuvamileyo nobumpofu bawo obukhulu kwenza ukuba avame kakhulu ekuphaneni okupheleleyo, ngokuba ngokwawo. Mhlambe na uphinde lapho ukuthi kwenza kuba. Verse number 2. Yes. Ukuthi ekuvivinyeni okukhulu kosizi ukuthokoza kwawo okuvamileyo. Okay, this is the church laseMacedonia. And ngifuna si understand la ukuthi one, uma sifunda la, we found out ukuthi they were not rich. Ngicela umtshele sethu zathi makhelwane, they were not rich. They were tested. Bavivinywa. And bese kuthiwa ekuvivinyeni kwabo kwaba khona usizi. And iBhayibheli lithi kulo lolo sizi lolo akazange beze benze njani? Cela ufunde, Chawe, kulo lolo sizi. Yes. Ukuthi ekuvivinyweni okukhulu kosizi. Tshela sethu uzothi ekuvivinyweni okukhulu kosizi abenza kanjani, Chawe? Ukuthokoza kwawo okuvamileyo nobumpofu bawo obukhulu. Imake there was into ye poverty eyayisebandleni laseMakedoniya because of i test abavaya kuyona. Kusho ukuthi i test yabahlubula, yabashiya belusizi. But ngifuna unake, sizohamba step by step, sizothandaza manje. Unake ukuthi phakathi kwalokho kuhlupheka ababendlula kukhona, yes. Kwenza ukuba avame kakhulu ekuphaneni Imali okupheleleyo. Lokho ba kubabsizi kwabo noma kulolo lolo siza ababe kulona, kuthiwa kwenza ukuba leli bandla laseMakedonia, Makedonia, tshelo sethu siMakedonia. Ngicela unake leli bandla, libalulekile in the Bible nakumabandla onke akhona, because umpostoli Paul ukhuluma ngalo ikhathe inzima kakhulu nezikhathi eziningi kakhulu. Uthi ngesikhathi liswele leli bandla, uthi la kwavele kwathe kweswele noma ekushushiseni kwalo, ukutestwa kwalo, lendlula enhluphekweni, kwenza ukuthi bavame ukwenzani? Bavama entweni ephambana nabo. Abanakho, baswele, bayavivinywa, basenhluphekweni, but this church, lithi iBhayibheli, kwenza ukuthi bavame ukwenzani? Kusho ukuthi kulusiza abagodlanga bethi, "Niyazi ukuthi ngiyahlupheka." Ngicela unake leli bandla laseMakedoniya, ukuthi ibandla elehlukile kunawo wonke amabandla. Lehluke ngokuthi lona listopishwanga ukuvivinywa to give. Tshela sethu ukuthi aliyekanga, aliyekiswanga ukuthi izinto alinazo, lanikela ngisho lihluphekile. Asambe. Umtshela sethu ukuthi makhelwane, from poor to riches. Tshela sethu ukuthi sikhuluma ngaleyo nto, from poor to riches, ukuthi sizokwakha ama millionaires la. Sizokwakha ama millionaires, but siza nama principles ukuthi how to become a millionaire, and I feel that God is going to do it now. Chawe, kuthiwa liyekanga kwenze njani? Sisho sonke, liyekanga kwenze njani? Ukuphana, yebo, qhubeka, Chawe. Ngokuba ngokwawo anikela njengamandla awo. Ngakho lokhu abanakho abazange bathi ngoba kuncane bakhipha, noma ngabe kuthiwa kuncane kangakanani, kuthiwa baphana ngakho, yebo. Yebo, ngiyafakaza ngithi nangaphezu kwamandla awo. Abazange futhi baze bakalwe ngamandla abo, but banikela nangaphezu kwamandla abo. Kodwa isituation yabo ithini? Ithi ba lusizi, and iBhayibheli yastate lithi they were poor. But kuyo lokho bapoor, kuleyo poverty leyo, but ayikho into engasivimba ukuba sinikele. Cela umtshelo sethu usithe bathi ayikho into engasivimba. Ya, asambe chawo siyothandaza. Asinxusa kakhulu ecela umusa wokuhlanganyela ekukhonzeni abangcwele. Ngicela uqale phansi, yini manje sinxusayo? Yeah. Wathi asi Bathi amabandla. Amabandla, okay, yes, that is churches, yes. Asinxusa kakhulu ecela umusa wokuhlanganyela ekukhonzeni abangcwele. Asambe, gijima. Futhi akubanga njengokwethemba kwethu kuphela, kepha bazinikela bona uqobo kuqala enkosini nakithi futhi Imake ngethando oh kaNkulunkulu. Asilungise la, ngoba uyothanda ukuthi wena uqobo lwami Nkosi ngililethile enkonzweni. So manje kuthiwa before bayinikela uqobo lwabo, kwahamba kuqala iminikelo yabo. Ngimtshela seduze ukuthi makhelwane, wena uyahlupha too much wena, ngoba uthanda ukuhambisa uqobo. Uthi, "Inkosi, nanti uqobo lwami phambi kwakho." Uyathanda ukuthi, "Inkosi, ngikulethile enkonzweni." Kuthiwa kwahamba kuqala ini? I-giving yabo, unginikela kwabo. Banikela nangaphezu kwe-ability yabo. Awu, angazi amen ukhona la ekhaya. Awu, somebody shout hallelujah. Nangaphezu kwe-ability, somebody shout nangaphezu kwe-ability. Khuluma noseduze uthi nangaphezu kwe-ability. Come on, khuluma noseduze uthi nangaphezu kwe-ability. Yebo, basebenikela noqobo lwabo, ngoba angithi iBhayibheli yabona ukuthi ifakazela lento eliyikhulumileyo, lathi la ingcebo yomuntu ikhona noqobo lakhe, inhliziyo yakhe lapho. Kusho ukuthi akuqala uqobo, kuqala ini? Ingcebo, bese inhliziyo yenze njani? Ilandela ingcebo. Somebody shout inhliziyo ilandela ingcebo. Kodwa kasisebenzise umusho obhaliwe la, kusho ukuthi uqobo lulandela la khona kunengcebo yakho khona. Asambe chawa, sigijima. Verse number 6. Sesilungisile leyo. Mtshelo sethu simakhelwane, hlukana noqobo kungekho umnikelo. Khuluma noseduze, uyamesaba yini lo seduze? Uthi uthani makhi, hlukana noqobo lwakho. Mtshela ukuthi engathi siyalibonga uqobo. Aqala umnikelo wakho bese kuze uqobo lwakho. Asambeke, yes. Saze samncenga uThithu ukuba njengalokho wayeseqalile ngaphambili, kanjalo afeze futhi kini lowo msebenzi womusa. There is something engifuna sinake, ngoba sothandaza ngayo lana. Uma kukhulunywa ngaleli bandla laseMakedoniya, kuthiwa kunomusa elaliwuprovoka. Tshelo sethu uzathi kunomusa elaliwuprovoka. Kuthiwa saze samncenga uThithu, simncengiswa ukuthi akangayeki, ngoba siyawazi lo musa ozovela ngalento esiyifundisiwe nesiyenzayo. Yeba, sambe. Verse number 7. Yes, qhubeka, qhubeka ugcine ku8. Kepha njengalokho nivamile kukho konke ukukholwa namazwi nokwazi nokukhuthala konke nothando enisithanda ngalo, manivame nakuwo lowo msebenzi womusa. Imuphi lo msebenzi womusa? Oh, ya. Verse number 8. Ya. Angikusho lokhu, angikusho njengomyalo, kodwa ukuze ngokukhuthala kwabanye ngivivinye ubuqobo bothando lwenu. Kuvivinywa ngani uqobo lothando? Khulumani phela bazalwane. Kuvivinywa ngani? Ngokuthi na iminikelo yenu igijime phambili, commitment yenu futhi yalandela emveni komnikelo. Kusho ukuthi commitment yenu igijime phambili. Kusho umpostoli Paul uthi igijime phambili. Uthi ke ukuvivinywa kwenu nivivinywa ngokweminikelo yenu. Now there is somebody othi mayikhuluma athi uJesu akazange akhulume lutho, noma iNew Testament ayikhulumi lutho kakhulu ngomnikelo. Lapho ikhuluma kakhulu ngomnikelo njenge Old Testament. And futhi i-New Testament, even khona omunye othi i-New Testament ayikhulumi lutho futhi even nange-tithing. Lapho ikhuluma kakhulu nge-tithing because one, according to the Bible, kuthiwa umusa ne-law is something that is not that the same, but i-law is the foundation of umusa, noma i-law i-introduce umusa. Futhi kukhona abantu abaduka ngento yokuba bangafuni ukuba noma balicishe iBhayibheli kwi-Old Testament, bese bethina we are living under isikhathi lesomusa. Somebody shout amen. Which is a New Testament. That one is wrong, and somebody or a Bible scholar will know that even kwi-Old Testament, Old Testament limbula i-New Testament uma kuwukuthi umuntu kamoya, and futhi uzokwazi ukubona ukuthi Old Testament likhulelwe into ye-New Testament. Then futhi uzokwazi ukubona ukuthi kukhona la kuhlangana khona izinto ezikhulunyiwe kwi-Old Testament nakwi-New Testament, but amehlo akho mayivalekile, ufuna noma ukucreate your own doctrine, into yakho eyisifundiso sakho, uyakwazi ukucisha ezinye zezinto bese ufuna kungathi khona kufuneka kuphile, okunye kufe. Jesus othwele umusa yena uqobo lwakhe ba uthi uma ekhuluma kuMatthew, uthi angizange uzochitha, but uthi ngizogcwalisa, because they were asking him ukuthi uthini ngalokho kwashiwo uMose. Babuza izinto ezakhulunywa umthetho kaMose, then uJesu uthi angizange ngizochitha, but ngizogcwalisa lokhu okwashiwo umthetho. So na umthetho mawuchaza umpostoli Paul ekubhalela ibandla laseRome, I mean njalo umthetho nomusa, yes, but echaza umusa versus umthetho, umpostoli uPaul uchaza into uPaula ethi umusa kulula ukubuweka, I mean njalo umthetho kulula ukubuweqe. Uthi ma umuntu ebeka umthetho, ngithe ungasusi la lamanzi la, that is a law, because ilaw ikunikeza into ukuthi ungakwenzi, ukuthi uma ke wena ngikunikeza ilaw ukuthi ungawasusi lamanzi la, because it is a law, ikhona lento ezoba kuwena ukuthi why mangiwasusa kuzokwenzakalani. It is easier to break the law, but umusa, it is not easy to break umusa, ngoba umusa uza nento yani ye-will of man, athi although ngiza negrace phezu kwakho, but ngiyathanda ukwazi iwill yakho ukuthi ibe align with the grace. Okusho ukuthi ke ilaw kukhona umuntu okuthathela i-decision, but umusa uyawu-accepta bese kuba umusa ophila kuwe, kungasabi wena ophilayo, but kuphila umusa kuwena. Somebody shout hallelujah. Now mayifika kwisikhathi se-tithing, uthi kwi-tithing bathi Jesu laba abafarisi nababhali bakhokha ishumi, yabezwa ukuthi babhosta kanjani. Bathi mabefika kuJesu bathi mina ngiyabapha abampofu, bathi futhi ngiyayikhipha ishumi. Usethi ke uJesu mayiphenduka, because bona bakhipha ishumi according to the law, which is the 10% of whatever that you get. Uthi uJesu mayiphenduke bheka bona, ngikhuluma njalo nge-giving ukuthi iprovoke umusa, uzozwa manje. Now uthi uJesu manina ningenzi ongaphezu kwalaba, kusho ukuthi akayidispute into ka-10% kwe-law, but uthi nina because you are above the law, you don't have to be equal there with them, but you need to be above them. Uthi mayikhuluma nabo uthi maningenzi ongaphezu kwababhali nabafarisi, because bona umthetho kulula ukugcina. Now ke bambana, when you are under the grace, you are above the law, and when you are above the law, awulindelekile ukubonakala wenza into engaphansi kwelaw. Because i-law imi lapha, igrace imi la. Kodwa ke ake sithi ke kuyenzeka emseni uwe. Mawuwa emseni uwelaphi? Uwela kwi-law. But mawukwi-law, mawuwa uwela kwi something engaziwa. Ungizwile kumoya? Khona ozongizwa kumoya? Igrace ifuneka ibe above the law ukuze wena uhlale kwigrace. Yonke into oyenzayo awuyenzi ngokwelevel yababhali nabafarisi, but yonke into oyenza uyenza ngaphezulu kwababhali nabafarisi. Okay, angiphinde futhi nginenzele iparable uJesu ayiquotile. Kuthiwa there was a man, ababili babethandaza besethempelini. Kuthiwa lo munye wathandaza wathi, "Mina Nkosi, umele ukuphendula umthandazo wami, ngokuba mina angifani naloya," emkhombe ethempelini. Wathi, "Ngoba mina ngiyakhokha okweshumi." Wathi, "Ngiyabapha abampofu." Waquota, waquota, waquota. Wayesethi lona akade ethi akafani naye, kwafika i-turn yanakhe naye ukuthi athandaze. Wathi mayiphakamisa izandla ethandaza, wathi, "Oh Nkulunkulu, yizwa mina muntu oyisoni." Wayesethi uNkulunkulu ke wathi uJesu, "Ngicela ukubuza, yimuphi othandaza umthandazo oright na?" Wayesethi uJobe, baphendula. Wathi ke kwathola ukuthi othandaza umthandazo oright yilo othe, "Nkulunkulu, yizwa mina muntu oyisoni," kunalo opostile. Ngoba why apost? Uposte ngento ekuyilo, into ekuyilo i-ability yakho, kanti grace is not your ability, but it is God's ability. Somebody shout hallelujah. Amandla angasiwona wakho, kodwa amandla avele enkosini. Mayonke into usayenza ngepower yakho, you are not under the grace. But into mawusuyenza ngepower, othi, "I'm doing this, but I don't know ukuthi ipower ngiyithathephi," you are under the grace. But mawusayenza ngepower yakho, ungaphansi. Yesu ukuthi uposta kanjani, "Angifani naloya ngoba mina." Uyabona ke, into mayisikhomba ithi "mina," it is under the law. You maintain it because there is a law and you have to maintain this. But uma sikhuluma ngegrace, igrace ithi, "Mina, I don't have ability to stand, but I know that with you, God, I can do all things through Christ who strengthened me." Igrace ayikhombi wena, but igrace ithi, "Ngomusa ngiyakwazi ukwenza lokhu." Ithi, "Ngomusa ngivukile ekuseni." Ithi, "Ngomusa ngithengile imoto." Somebody shout, "Igrace ikhomba yena." Come on, come on, somebody shout, "Igrace ikhomba yena." Bese kuthi lo ikhomba wena ngoba wenze ngamandla akho ukuyigcina, kodwa igrace awenzi ngamandla akho. Uvela ukhomba isiphambano, uthi, "Lento ngiyiyo ngenxa yamandla angabonwayo." Somebody shout hallelujah if you can. This grace uyithola kanjani? Awuyitholi because you've got ability to do something, but uyithola because there is a visitation of a divine grace upon your life. Somebody shouted, come on, a visitation. Wakhuluma kancane, uyasaba nokuthetha. Somebody shout, "A visitation of a divine grace." Let me just read what I wrote here. Most of Christians, when it comes or somebody talk about giving, they don't want to give or they feel upset. Abaningi make kwakhulunywa nje kwathiwa asiyanikela, noma kwamuntu phambili ethi siyanikela, kushintsha nobuso. Namhlanje ngifuna sibuke ukuthi kushintshiswa yini ubuso. Bushintshiswa into eyi-one, ukuthi lento yokunikela iprovoka igrace ethile. Come on, shout hallelujah. Cela umthetho seduze wathi makhelwane kushintsha ubuso kubantu. Kushintshiswa ukuthi bayanikela, kuthiwa kuyanikela. Because they don't want this grace of God coming upon them. You don't want that grace coming upon you. You rather take your family or you rather take your money and give it outside the house of God because you don't want to take your money to the church. Cela ungibukele oseduze wathi makhelwane awunayo into enjalo wena. Ingqondo isebenza kakhulu makusesontweni. Makuze emnikelweni. Ayisebenzi kwezinye indawo. You can spend your money outside the church kungabi indaba zamuntu. But when it comes to the church, once kwathiwa kuyanikela ingqondo iba awake 100%. Ucabanga ukuthi konjwa lene yani lene yani besiba namagama yonke lene yani lene yani lene yani. Why? The devil is trying by all means to stop that grace. Lo musa ukuthi ufike phezu kwempilo yakho. Because lo musa, how to access it? Awu access ngokuthi unakho. Ngithi uzwele sifunda siqala. U-accessa ngenxa yokuthi you understand ukuthi what grace do you want upon your life. So mawufuna lo musa awu access ngenxa yokuthi unakho. Ngiyaphinda futhi, ngenxa yokuthi unakho. Angithi nizwile ukuthi banikela ngaphezulu kweability yabo abasemaKadonia. Tshelo seduze ukuthi, "I want to join that church." Mtshelo seduze wathi makhelwane, "I want to join that church." Leli lasemaKadonia elinikela ngokwamandlalo nangaphezulu kwamandla. Linikela hayi ngoba li rich, linikela li under ilokhuzana test, li under ukuhlushwa, li under ipoverty, li under ukweswela. Tshelo sethu sithi ukweswela. Angithi uyabona ukuthi anginikeze nje futhi another thing, maybe uzokuthatha lokho, that is chapter number 4 if I'm not mistaken, akade kukhulunywa ngayo ngolesithathu Pastor Lungi Zulu, about the widow woman. Namkhumbula umfelokazi? Umprofeti uthini? Uthi unani mase ebeka udaba lwakhe? Akasho ukuthi lo musa uzofika ngenxa yokuthi usulukhala inyembezi. Okusho ukuthi khona into okufuneka u-understand ukuthi ngisho ungakhala inyembezi, kodwa inyembezi zakhe azizukuprovoka this grace. Angazi amen ukhona. Mtshelo sethu ukuthi lezi nyembezi ngisho ungayikhala uze la isontweni ukhala uthandaza ukhala inyembezi, khona inyembezi engayiprovoke le grace. Ukhona umuntu othi ngiyakuzwa bishop, engayiprovoke. Now lo wesifazane ufika mayitshela nje mayiqhamuka umprofeti Elisha, uthi umuntu kaNkuluNkulu uthi hey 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 hey, uyabona ngicashile. And lo muntu kaNkuluNkulu umprofeti uthunyelwe vele ukuthi akeze kulo mfelokazi. Mayifika lo mfelokazi sebika udaba lakho, uyalibeka, uthi hawa wa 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 wa, indlela engicashe ngayo ngicashiswe ezikwenetu akuzona ezami, ezikamyeni wami. Washona, akasekho, usefile, but wafa ngishiya nezikwenetu. Ababolekisa umashonisa uvele wathatha iy'ngane zami, ufuna ukuyithatha. Njengamanje ngiyikhiyelela endlini, ngiyivale nalezi ngane. Uma eqeda nje ukulibeka udaba lwakhe, uthi ke unani endlini? Uthi inkeshezana yamafutha nani nempushana. So iquestion ithena amafutha nempuphu yini engayipheka? Ayikho. Kulungile, siyabona into engayakhi sense. Okay, kulungile, unayo, kodwa lento engayakhi sense, okusho ukuthi poverty ngendlela eyiyo, unanento engayakhi sense. Cela umtshelo sethu zathi makhelwane sometimes ukubambe nento engayakhi sense, ngoba mangathiwa kangene ekitchen apheke ngenkeshezana yamafutha nempuphu, uphekani? Ngicela umbuzo sethu ukuthi yini ongayipheka? Uphuma nani kuyinkeshezana yamafutha? Into anayo ayiyenzi sense, kodwa uthi umprofeti hamba okwenza lento engayenzi sense. Uyilethe kimi ingayenzi sense. Uthi pheka yona lento kade uzoyidla engayenzi sense. Uthi lento akade ingayenzi sense ipheke bese uyiletha kimi. Yabona ke lana nje sikhuluma iqiniso ukuthi ukube kuthiwa kwakuwena nje ubuhleli phansi ungibuka ngamehlo nje. Wayothi umprofeti, kusho ukuthi umprofeti engqondweni akezwa kahle. Noma endlebeni akezwa nengqondo ayithathi kahle. Mprofeti, ngikutshela ukuthi lokho kusela usizwanga istatement sami sokugcina. Sithe kusele inkeshezana yamafutha nempuphu yokuthi kudle mina nabafana bami ababili, kusho ukuthi indlela omncane ngayo wena ubalwanga. Abangizwa abanayo. Wena ubaliwe, wena awukho kulento le. Eyethu sobathathu, kodwa siyadinga usizo. Uthi umprofeti, hlukanani nani, cela nenzele mina kuphela. Abanye babe uthi heartless. Ngoba sometimes mawuzophuma noma uzoprovoke le grace kufuneka ube ngazi ukuthi awunanhliziyo. Umuntu okuleadayo uma ezokuleada ezokutotosa kusho ukuthi uzohlala kwi-poverty forever. Kodwa uma i-leader yakho izo understand ama principles kusho ukuthi izokhuluma ngisho ngabe kuthiwa wena usuyibekile izaba. Uyibeka kwakhe izaba kwenza ukuthi athi sengiyaxegisa lento engiyikhulumayo. Uyikhuluma after sewubekile ukuthi okwami nabantwana bese siyadla siyafa, uthi anginendaba nalokho, letha kimi mina umuntu kaNkuluNkulu. Kudle mina, akudli yena, kudli office. Ngesikhathi kudli office mayedla umprofeti, kanti i-office liprovokwa ukuthi yini efikayo. Kukhona igrace ethi noma ungenakho kodwa le grace iprovoke. Abekho abantu la ekhaya, tshela seduze ukuthi makheli kulele nale grace ukuthi noma ungenakho kodwa ukhiphe ngokwamandla akho kulento yongabi nakho, uzukhiphe nangaphezu kwamandla akho kulento ongabi nakho, bese kuba khona igrace eprovokekayo, ngoba angeke siprovokeke le grace wena usalibele ukuthi nje ngizoletha uqobo lwami. Sengathi ungamtshela seduze ukuthi phuma oqobeni, phuma ngempela oqobeni, phuma oqobeni. Yakuhlupha lento ukuthi njalo ucabanga ukuthi uqobo lukwazi ukuprovoke izinto into the storehouse. In the storehouse kunama principles. Mtshela seduze ukuthi kunama principles, makhelwane, kunama principles. Awu bazalwane, isikhathi saphela. Mtshela seduze ukuthi kunama principles, mtshela kunama principles. Tshela seduze ukuthi kunama principles. Lento yokuthi wena ube uhlobo lomuntu ongafuni ukunikela ispirit, ngoba uSathane ufuna ukuthi le grace ingafiki phezulu kwakho. Lento ukuthi akunikeze izizathu ezivalid ispirit leso, ngoba ufuna le grace ingafiki phezulu kwakho. Khona umuntu othi ngiyakuzwa bishop. Wadla, ngiyakhumbula ngithi umfundisi uchazile the whole story. Wadla kwagcwala amafutha, kwenzakala yonke into. Wayesethi ke idla, hamba odayisa, khokha isikwenetu, bese usala uphila. Kusho ukuthi wamqalisa ibhizinisi from that day, ukuthi ibhizinisi iqale ibenze ukuthi bakwazi ukuphila ngamafutha asalile. Okay, asendlule lapho ukuthi bakhokhele isikwenetu, umusa waswenze njani, kwaqala ibhizinisi after that, kodwa bekufuneka ukuthi bekhona into abayikhiphayo. Tshelo seduze ukuthi makhelwana, kunomusa oprovoke ukuthi ukhipheni. Okay, same chapter, same chapter. And then umprofeti wasuka lapho wandlulela kumshuna eShunamite. Wafika wacela ukudla, wadla. EShunamite yamnikeza ukudla, kodwa yona inenkinga. Kuthiwa eShunamite woman was rich. Wayicebe kakhulu. Same chapter. Wayicebe kakhulu. Same chapter, same prophet. Wafika umuntu oyedwa ongenakho, waphinda wafika konakho. Wafika umuntu ongenakho, waphinda wafika konakho. But umusa wangaprovokeka ngenxa yokuthi ayikho into ayenzile ayenzela lapho noma enakho. Lithi iBhayibheli, oh, the woman nesa story yabona ukuthi njalo sihlale lidlula lo mprofeti edla, yini esingayenza ehlukile to invest in this anointing? And then watshela umnyeni wakhe ukuthi asimakhele ikamera elingaphezulu, sibeke umbhede, nani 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 nani. Then kwaprovokeka i-office yakaprofesi. Mayiprovokeka wayesethi, no, Gehazi, yini esingayenzela lo muntu wesifazane? Wathi ingathi unayo yonke into. Weza wambuza wathi, unani, yini oyidingayo enkosini? Wathi, angidingi lutho, I'm rich, I don't have any shortage. Wathi yonke into right, nginabantu bakithi futhi bangisurroundile. Kusho ukuthi unabantu trust account or trust business, okusho ukuthi yena ingcebo igijima emabhodweni onke asegcekeni asekhaya. Wathi, I've got everything, angishodi ngalutho. Wena ucabanga ukuthi bengakwakhela le room ephezulu, ngishoda ngodwa. Angeke mina ngikwakhele iroom ephezulu kukanti ngishoda ngokuthi mina ngirich mina. Wayese eflathele hamba. Then umprofeti wabuza Gehazi ukuthi ushoda ngani? Ngoba ikhona into ofuna ngabe ushoda ngayo. Wathi uGehazi, selokhu safika la ekhaya, njalo masendlula ngaze siyibone indodana. Ayikho ingane la egcekeni. Wayesembiza, wathi na ngale wathi same nje lapha eminyango lo wesifazane ethi wabizwa ioffice. Ioffice malimbiza limtshela into yena angayidingi. Ngoba ucabanga ukuthi unayo yonke into, kanti kukhona ayidingayo ahlulekayo ukuthi now ingane akanayo, kanti njengoba benemali yonke, imali yonke namabhizinisi amsurroundile asekhaya noma kubo noma whatever amsurroundile, ahluleka ukuthenga ingane. Okusho ukuthi khona into ehlulekayo wena ukuyithenga noma ungaba rich. Now usefike kumuntu orich onakho konke kodwa khona anganakho. Ufika kwangenakho, ufika nonakho konke kodwa khona angacabanga ukuthi akanakho. Imali anayo uyahluleka ukuthenga umntwana. Wayesethi umprofeti, ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo uzobe ugona umntwana. Wathi lulalela-ke, kade nga-accept ukuthi angeke ngisenze njani, ngisafuna umntwana. Musa ukungithembisa, ungakhuphula amathemba ami, ungangithembisi into ongeke uze uyifeze. Wathi hayi, ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo. Nangempela wayigona ingane. Cela ukukhuluma nawe-ke, le ngane akade idinga engaboni ukuthi usayidinga ngenxa yokuthi ubesekwamukela. Kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi uma uke waprovoka, uprovoke kanjani? Ngokwakha ikamera eliphezulu, wakhela umprofeti. So lokho kwakha ikamera eliphezulu, noma yena engathi edeny, ethi cha, umprofeti ungadlali ngami, mina nginayo yonke into, but i-office kwafuneka icinga ukuthi isiphi isidingo. I-office icingiswa yinto ayikhiphileyo. Sengathi ungatshela oseduze ukuthi, makhelwane, i-office liyabheka noma ngabe wena kade ungasacelanga ukuthi yini oyidingayo, and i-office bese sondela kuwe ngenxa yokuthi lona wena khona into oyenzile, wathola umntwana because of into enze njani, ayenzile. Ngicela utshela seduze ukuthi kunalo musa oprovoka ukuthi yini oyenzileyo. 5000 men ninana sinalutho, but umfana unesinkwana, izinkwa engaki? Shona phela, khulumani iBhayibheli, izinkwa engaki? Khulumani no, khulumani nonke, izinkwa engaki? Nemfishi, imfishi engaki? Embili. Kuncane, ngeke kwenele abantu abawu-5000, but kwathiwa lethani lapha. Ngesikhathi kuthiwa lethani lapho, kuthathwa kuphakamisela phezulu lento engekho, noma enayo yonke into ezulwini, kodwa kunomusa odinga uprovoka yinto ephakamayo. Mose, ngifuna ukuyokhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe, but ngifuna ukuhamba ngawe. Uthi uMose, ngiyawufika ngithini kuFaro, ngoba ngiyamazi ukuthi unamandla angakanani? Uthi wena unani esandleni? Yini oyiphethe esandleni? Ngoba I will use you, but ngizokusebenzisa ngento oyiphethe. In other words, ithatha lento oyiphethe, Mose, iphepheke phansi. Wayithatha wayibeka phansi into ayijwayela, kade eyijwayele, engakaze ibe extraordinary, engakaze iphenduka inyoka, yaphenduka inyoka that day, ngoba uma ezosebenza ucheck ukuthi yini oyilethileyo. Hannah, I am here. I'm praying for a child. Nginyumba ngenxa Penina ngiyathuka. Okay, fine, Hannah. Yini ongayiletha kimi? Uma unganginikeza indodana, ngiyakunikeza umprofeti. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, every time khona into okumele ize bese uJehova enze njani? Lo musa uyaprovokeka. Sengathi ungamtshela seduze wathi, makhelwane, I've got a problem yokuthi wena ungoqo kakhulu. Izulu alikwazi ukuba lehlele kuwena nilethe lo musa lo. Come on, somebody shout hallelujah. Mtshela seduze ukuthi, makhelwane, njethi makhi, izulu khona into elifuna ukuyenza phezu kwempilo yakho. Lo musa wokuba nakho kube ku-overflowe aqhamuka umuntu onganikeli. You have to become a giver. You have to be a giver. You have to give others. You have to give to the poor. You have to give to those who are in need. Then this grace will be provoked. Kodwa ngishumayelaphi la ekhaya? Tshela seduze ukuthi, makhelwane, njalo izulu lomusa lo udinga nje ukuthi yini oyiphethe. Khoshana maya hela basaya. Kodwa ngazi ngathandaza namhlanje. Sesingathandaza, ngicela umbuzo sethu, sesingathandaza, makhelwane. Nangu Lazarus sefe for 4 days, siyanuka. UJesu wathi, "Lazarus, come forth," waphuma. Kodwa mayisephambili, esephambi kwakhe, tshela sethu esephambi kwakhe. Uma esephambi kwakhe uthi, No, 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 no. Le process ayizuphelela." Kungekho umuntu owenze something. Nina nimbophile emthukululeni nimyeka hambe. In other words, khona izinto engaphelele ungenzanga lutho. Okay, Abraham, aphuma ezweni. Ngizokusa ezweni ongalaziyo. I shall bless you there. I will make you a father of many nations. Okay, thank you, thank you, God. But chapter 15, Abraham akhuphuka ney'lwane. Ngoba you need to do your portion before I bless you. Iy'lwane neminyaka emithathu ukhuphuke nasentabeni bese uyayihlahlela lezi y'lwane. Well, somebody shout hallelujah. Uma ufika uyibeka entabeni, uyoyibeka entabeni uyihlahlela ohlangothini. Lezi y'lwane uma usuyihlahlela ohlangothini awuyukokhela iziko, kodwa mina Jehova uma usuwenza iportion yakho ngiyakulokhela iziko. In other words, ikhona into ofuneka yehle phezu kwempilo yakho, kodwa ayikwazi ukwehla ungenzanga lutho. Hlukana nalento ukuthi wena uphuwa, ngoba leyo nto leyo umqondo dangerous for you to be elevated. Ngeke uphakanyiswe uma usathi uphuwa. You can't give. Jesus was standing eduze nesitsha somnikelo while kunikelwa, woza chawa, while kunikelwa, Jesus was standing like this. Ngesikhathi kunikelwa, lithi iBhayibheli babeka ama-millions, babeka yonke into, ama-hundred, babeka everything. But here comes a woman owafika ephethe isifatini, wafika wasifaka wasibeka emnikelweni. Then Jesus saw her heart, wabona inhliziyo yakhe, wayesethi mayibheka inhliziyo wabona ukuthi unikele ngayo yonke into anayo. Wamisa i-congregation, wathi alimi ibandla ukunikela. Somebody onendlule nonke, it's not all about the amount, but it's all about the attitude after you have given. Akuyi ukuthi ule 200,000, but kuya ngokuthi ule 200,000 kwasalani. Oh, somebody shout hallelujah. Kwasala into engakanani ngemuva? And then uJehova is going to work out kulokho kusenhlizweni yakho. Somebody shout kulokho kusenhlizweni. Thina sethu uthi kulokho kusenhlizweni. God bless you. Ayi, ngizwa amandla, ngizwa ugcobo, ngizwa inkazimulo. Tshela seduze ukuthi wena ipoverty isengqondweni wena. Njalo uma ufika entweni awunakho, but ibandla laseMakedoniya lathi noma lingenakho, lathi ngeke siyeke, siyonikela noma kunjalo. Tshela seduze ukuthi awuhlupheki, hlupheka ingqondo. Tshela seduze ukuthi awuhlupheki, hlupheka ingqondo. Mtshela seduze ukuthi awuhlupheki, hlupheka ingqondo. Talk to your neighbor ukuthi akushintshele ingqondo yakho. Wena ngeke uye kuma-100,000, ngeke uye kuma-1 million, ku-1 million, ngeke uye kule nto uJehova kubiza kuyona. Ngizwa abantu abathi, "I'm coming out from a poor mentality, from a poverty mentality, but right now I'm rising above my situation. God in heaven is going to help me ukuba ngiphakame kulesi simo." Noma ngabe i-test yami ingakuvimbi. Talk to your neighbor uthi ingakuvimbi. Noma ngabe utestwe kanjani, kuyo leyo test ayingakuvimbi. Khuluma noseduze uthi kuyo leyo test ayingakuvimbi. Khuluma noseduze uthi kuyona leyo test ayingakuvimbi. Noma ngabe uvivinywa kanjani, thani Jehova wena ozobona, Jehova wena ozobona, kodwa I'm going to give. I'm going to give according to my ability and above my ability. I'm going to give according to my ability and above my ability. Somebody shout hallelujah if you can. Shout hallelujah if you can. Shout hallelujah if you can. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Siyathandaza. Siyathandaza manje. Siyathandaza. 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 Oh God. Oh God. Sibambe lokhu kancane bese siyathandaza. Sibambe lokhu kancane. Then we pray. Oh God, siyathandaza. Bayethe Jesu. All right. Laba babhalayo. Oh God. Others, they will say, "I will never take my money to church." They really take their decision to do that. "I will never take my money to church." And they don't wonder that in those words, they wonder why they can't get their prayers answered or healed or prospered. Bamangazwa ukuthi yini imithandazo yabo ingaphendulwa. Kanti the principle of provoking that grace is the principle at what do you have? Koshana maya. It is the principle that says, "What do you have?" Awazi amen ukhona ndayikha. Cela umthinte siyathandaza ukuthi it is the principle that provoke While you can't receive the grace of God for answered prayer or healing or prosperity while you are resisting the grace of God. Then let me just give you a few things. Bengizokhuluma ngo-David and uJobe, but let me just give you ukuthi uJobe was tested. Somebody shout, "Job was tested." Job was tested. Wa-test uJobe kanzima kabi walahlekelwa yonke into ayinayo. But the Bible says whatever that he lost, it came back in abundance, doubled. Let me give you numbers. In the restoration, everything, the Bible says it was twice when it came back. It was twice. Kuthiwa there was twice 14,000 sheep. Mayisebuya waba nemfuyo ewu 14,000 sheep, that is abanye bathi izimvu. Abanye bathi yini isikaphu nemva kufana kulungile khona lokho. And then bese lithi iBhayibheli amakamela ayo 6000. Kusho ukuthi ngesikhathi kuhamba kwakula ko 3000. But uma sekwenzeke restoration it was 6000 amakamela. Then yoke of inkomo inkabi zaba 1000 inkabi waba nemfuyo yeinkabi ezi 1000 waba nama donkeys ama female donkeys awu 1000 ama donkeys you know ukuthi ukusebenza at that time awu amen kwangokusebenza so yonke into eyamlahlekelayo yabuya isi times wekaningi. Ibuyiswa yini? Ibuyiswa ukuthi the time he was tested azange ayishiye position ngoba enye yezinto eshaya ukuthi masitestwa sithi uNkulunkulu uya understand kanti God akakwazi ukunderstand. uNkulunkulu ufuna ukwazi ukuthi yini angayi wena oyikhiphayo ukuze a release. Awangazi amen ukhona. Mtshelo sethu ukuthi kuba khona exchange. Awabekho abantu. Mtshelo sethu ukuthi kuba khona exchange. Talk to your neighbor ukuthi kuba khona exchange makhelwane. Now you will sime ngenyawo because of my time. I'm sorry, isikhathi ngifuna singidonse ngebhantshi. Sesiphelile. Yezwakala siphele Dlamini, yezwakala ukuthi there is an exchange. I mean, there is an exchange awufuneka yenzeke. Bishop Manqele will be with us ngomhla ka 7 8 kulokhuzana kwi conference. Siya kwi Abrahamic conference where we'll be doing a sacrifice towards God. And ezinye zezinto uthi baba nazi inkuni nalaza ngithi niyalikhumbula lo verse lekuba Oh. Now uthi baba nazi ini inkuni uthi nanku ini umlilo uthi kodwa manje kusho ukuthi i-light mayithi umlilo usho ilokhuzane umentshisi uthi but I'm having a problem yokuthi awuzange ngikhulume ngomhlatshelo. Uphi umhlatshelo? Kusho bani? uIsaac usho kubani? Kubaba wakhe. Ubaba wakhe ekhulunyiwe nawe. But yizwa ukuthi uthini. Uthi, lalela mfana wami, actually lana nje umnikelo, umhlatshelo, ubuza umhlatshelo. Uthi, baba, ngiyayibona futhi ngiyabona kwama, ngicela ukwazi umhlatshelo. Umhlatshelo, ubuza umhlatshelo. Cela umtshelo seduze ukuthi awukakafinyeleli kwilevel kaNkulunkulu ezokuprovoka kube khona into ezinkulu ezenzeka kuwena ma ungakafinyeleli entweni yokuthi umhlatshelo, ubuza umhlatshelo. Yini umhlatshelo, ubuza umhlatshelo? Is where you are carrying your offering, but offering oyiphethe kube iyona ekubuzayo ukuthi iphi offering. Uthi ubamba u200, uthi uphi, iphi offering? Ngoba uyakhumbula ukuthi uzongenzani mina lento ocabanga ukuyenza ungayenzi. Kusho yona ithi ungayilokothi, ungayiqali, ungayiqali nakuyiqala nje, ungayiqali nakuyiqala, kusho yona. But uthi uAbraham mayiphendula, I like i-answer yakhe. Uthi uAbraham, ndodana, utshela yena isacrifice. Uthi, ndodana, khululeka, don't worry about the sacrifice, uNkulunkulu uzoyibonela. Sengathi ungamtshela seduze wathi, makhelwane, kufuneka ufinyelele. Mtshele, khuluma noseduze, uthi makhe. Hayi phela, khuluma nomakhelwane beni niyabesaba. Ngithi makhi, khuluma noseduze wathi makhi. Hayi kabi. Khuluma noseduze uthi makhi. Hayi kabi. Tshela lento ekhulumayo, tshela lo mnikelo okhulumayo uthi uNkulunkulu uzoyibonela. Ilevel lakhona ethi you have to pay ibani iloshoni phela ukukhokhela imoto. Ithi kufuneka ukukhokhela ukuthi kukhuluma yona imali, kufuneka ukukhokhela ukuthi bese uthi imali encane ngikusa la uNkulunkulu akufuna khona. Wena ke uNkulunkulu uzokwenza njani? Yayizi level ethi ngiyakwazi ukhona wena sidingo, kodwa ngithatha wena ngikusa kwi-altar, then uNkulunkulu uzokwenza njani? Uzoyibonela. Wayesetshela ingcebo zakhe mayesehle embongolweni, wathi, hlalani lana, ningasasuki, ningasanyakazi, ithini esiqhubekayo? Ngoba khona ilevel okufuneka usilence yonke into, silence yonke into. Tshela sethu ukuthi silence yonke into. If you are failing usilence ezinye zezinto, then you'll have a problem ukuthi uNkulunkulu ukuprovokeke lo musa lo. Uthi hlalani la, tshela sethu sihlala la, anisaqhubeki, ngoba lokhu ngihamba ngiyezwa ukuthi niyakhuluma, nithi sikhona, sizokuseka, sikhona, sizokwenza ukuthi hlalani la, hlalani la. Uthi ke ukuhlala kwenu la, mina nomfana, umethi mina nomfana, uthi mina nesacrifice sisakhuphuka siye entabeni. Uthi masisiye entabeni, uthi siyothandaza. Tshela seduze uthi again, tshela seduze uthi again, umnikelo wakho makuse umnikelo sisenenkinga, kodwa the day washintsha wangaba umnikelo waba indumiso. Uthi mina, akasho ukuthi ngiyonikela, uthi sisayothandaza. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umnikelo wakhe akufanele uze as an offering, but funeka uze as a prayer. Uthi sisayothandaza, uthi siyabuya. Uthi sibuya nobani? Unani? Unento ethi mawuke wamprovoka awukwazi ukubuya ungaphethe. Kusho ukuthi sacrifice mayike yaprovoka uSimakade, angikwazi ukwehla ngi-empty. Akekho umuntu ophakama aye kuye ehle e-empty, but wonke umuntu ophakamayo uphakama buye Jehova Jireh. Phakamisani izandla zenu, vula umlomo uthandaze wherever you are. Asithandaze sonke. Open your mouth and pray, pray wherever you are, pray, pray, pray. Kushana maya hela baba baba basai. Just open your mouth, worshipers. Open your mouth and pray. Worshipers, come forth. Kushana maya hela baba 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 basai. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Give you praise, Lord. We worship you in the name of Jesus. Lord, we thank you, God, today. We are coming out We thank you for your word in the name of from a poverty slavery, poverty mentality. We are coming out in the mighty name of Jesus Christ. Kungamandleni okweswela. Satan namademoni, you don't have power. You don't have authority to suppress us and oppress us. In the name of Jesus. We give you praise, Lord. Hlabelelani ingoma, gijimani. Gijima mawuphethe imali yokubonga.